Iliphi icala osalikhumbula waxoshela lona in one of the schools? Ukugwaza umfundi. Hayibo. Indlela engamgwaza ngayo. Ngamgwaza kwaba ngcono kuba ngamgwaza nje kanje. Yabo ungene. Kunaloko ngamdabula. Kungcono ukuthi ungene kunokuthi umdabule. Yabukali. So nifuna ukuthatha impahla nina noma nifuna imoto? Sifuna imali. Oh yeah. Impahla sinankinga nazo, imoto asinandaba nayo. Sifuna imali esemotweni. Yabona umuntu esayiqala naye lento. Oqala uNdumiso. Yeah. Wayilengisa. Hayibo. Emva ukuthi lapha emathuneni wayilengisa. Kwangayo into esasiyenza kanye noma into esasiyenza nje. Sasinokuya mhlambe 4 times a week njalo. Hawu. Owesibili ubayanda mhlanga. Kuyimanje engekhanda uyagula. Hayibo. Abantu esasifunda nabo ababe njengami yonke into. Imina ngila nginje. Awukazi ufisa kube iselebhu sakhona? Ukuba iselebhu cha. Awu. Awukazi ufisa nje ukuthi ubonakala ku TV ucula udansa udlala ibhola? Na ngokuthi ngumuntu onamahloni. So lezo zinto kanjalo ayikazi kufike. Ngithanda ukuba behind the scene kanje. Kube izinto nje engizozenza ngale ngingabonakali o ngingabona abantu. Oh yeah. Uma ngicula ngizocula ngale kweshidi. Singacula. Ufuna ukuyobheka wena ngale. Hayi ukuthi kube wena leading singer. Yes. Ngoba ninamahloni. Unamahloni. Ukubuka abantu. Yeah. So before kwenzeke yonke lento esiyenzekile ugcina usula emgwaqeni. Bekuyini iphupho lakho nje usakhula edladleni and stuff? Kusukela ebuncaneni bami. Yeah. Ekhaya bonke othisha. Bonke. Yeah. Othisha. Mina igama uThabiso waGumbi. Yeah. Yebo uGumbi sibongo sama. Yeah. Ubaba wakahlela eMpumpulu. Okay. Yebo kahlela othisha ukwaziwa njengeyifundiswa. Yeah. Thiwi sekufundisweni. Akekho umuntu wakhona ongafundile nani. So njengoba ngihlala nomana ke mina uma akasebenzi ubaba uyasebenza. Yeah. Uthisha uyi-lecture. Hayibo. Uyi-lecture. So njengoba eyi-lecture ubaba wakhe shuthi umkhulu loyo. Usebenze eUnilever. Useneminyaka eUnilever. More than 50 years eUnilever. So uba umndeni nje oyimele all right ngale ndlela. Yeah. Ukahlela nje seyigwilini kuyazi. Yeah. Yebo so mina ngobaba walapho ke uma wangala eAdams. So ukhula kwami kona ubuthisha ngibuthandile. Yeah. Kodwa bekuyinto ethandwa yibona. Ebuthandwa Mina yibona. bengithanda ukuba isosha. Yeah. Uthanda ukuba isosha? Ngithanda ukuba isosha. Sengithanda imilitary. Yes. Ungena nje kumilitary. Yini attractile ngemilitary? No, ilama activities akhona. Yabo lonto kunokuhlala ngifuna into ezongikhipha busy. Yes. Yonke imilitary nje isukela ku training yakhona. Yeah. Kuye kuze yabo lonto into ezohlezi nje. Yawo ngisemfuthweni. Usemfuthweni. Yes. Ngithanda into kanjalo. Yo. Wethu ukhula ufuna ukuba isosha ukhulela emndenini othisha. Yes. What went wrong? Yini eyenzekile ukuthi kuze kugcine ukulesi simo kusona manje? Is that one thing ongathi ish wethu this is the problem? Yabona inkinga ikhuliswa umanayo as a single parent. Yeah. Ubaba ekhona ehlele eMpumpulu umndeni ongaswele onawo wonke. Yabo kodwa bekhona ngegama. Ubaba bekhona bengasenzeli lutho. So ngikhuliswa uma yedwa. So uma wasuka ekhaya Adams. So sabounce yonke indawo. Verelemo, Phaketi, Buffalo Stray, Thekwini,
sihlalile kulezo ndawo. Ehamba eqasha Bahlukene ne-time manje. bahlukana netime. Okay. Itime lalo umuntu othandayo abantu besifazane. Ngathi yona into yabaxabanisa leyo. So wenengane eziningi all over. Yabo wena nengane ahamba abe nengane yabo yashiye. So ngathi yona into yabaxabanisa ke leyo. So kulezi ndawo lezi esihlale kuzona zonke. Yabo kuleyo gcina sasihlale kuyona. Kwaqala lapho ke into ewrong. Yabo siqala ngafunda ogwayi. Ngathi qala ngifunda ogwayi wathi umani washifte sibuyele back ekhaya. Ngoba lezi ndawo beqashile kuzona. So sashifta sabuyela back ekhaya. Sithe masibuyele back ekhaya ngathola ukuthi ubaba useshonile. Hayibo. Ngangazi. Ngangingekho engcwatshwa. Ngezwa ngestory. Emva kwaloko kwaba into eviral ngoba yaphuma ngisho ephepheni. Injabulo Clifford Hlela. Yes, washonela eMlazi. Abantu eMlazi angazi kwenzakalani. So bamnqoma. Bangathatha imoto ngoba imoto yaficwa, ukhiye, wallet, imali, ifoni. Bangathatha lutho ngisho. So kwakuyinto shuthi epersonal. Yabo so wangcwatshwa kanjalo. Sengibuyile mina ubaba msekho. So njengoba sengasekho ubaba wangithatha ugogo from esayidini lababa. As like ezovala lesikhala sika baba sayonke leminyaka. Wasivala futhi. Wakwenza from grade 4, 5, 6, 7 ngangena high school. Yabo. Wayikona ukuthi yabona if ingane uzoyinikeza into engaphezulu kwamandla ayo noma engayisebenzelanga amahala. Amahala adakana. Sithi ihewa. Yeah. Sithi ihewa. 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 Liyadakana ihewa. Okwangempela. So mina into kahle yangifaka iyaqala ngifake ama-drugs nani. Ngasheshe ngaphatha kakhulu imali. So gogo explain. Imali engayazi. Ukuthi ngizoyenzani yani. Nokuthi itholakala kanjani. Itholakala kanjani. Iyona nto ne-peer pressure ke abangani. Ngoba uma unemali uzoba nabangani. So abangani bazofuna u-experience izinto eziningi ezihlukahlukene ngemali yakho. Ngoba wena usuke uwena phela. Onemali. So ungena kwami ema-drugs so kwaba kanjalo. Imali ugogo ayezama ukucover lesikhala sababa. Sokuthi wayengekho sonke lesikhathi. Ukuthi asikhave yena ke ukuthi angenzele konke. Kanti njengoba engenzela konke ke sekuvuleke enye igap futhi ngapha manje. Sekuvuleke enye igap yasema-drugs. Sure. Lapho ngihlakanipheni. From grade 1 to grade 7, from grade 7 to grade 12. Angikaze ngifeyile. Umatric wagcina uqedile. Yes, angikaze ngifeyile. Esikoleni ngifunde eSibusisiwe. Axoshwe eSibu. Ngafunde college. Axoshwe college ngaze ngafunde eMakhutha High. Hayi ngoba ngixoshwa ngoba namacala. Amacala. Sure. Yes, ngixoshelwa amacala. So bengingane nje ehluphayo. Ehluphayo kodwa manje baxakeke ukuthi kanjani ngoba futhi kwayisekhanda angikho blank. So esigele ifunda ngangishaya ngisenga grade 8 ngangenza pure maths, physical science, mechanical engineering, engineering graphics and design, EGD. My house plan yonke into, drawing board. Sure. Iliphi icala osalikhumbula waxoshela lona in one of the schools? Ukwazi umfundi. Hayibo. Awungixoxela ngalelo langa ukuthi kwenzakalani nani bangani umeswa uthatha awungidwebela isithombe njengalelo suku.
yabona ummese ekommese yabo ummese mena abafundi Yeah. ngise high school yabona ummese Namanje ugaxile? ngikhombisa Bafishisa uhlezi egaxile. nanku Yeah. yabo le icici Yeah. sithi icici leli Yeah. uma uwumfundi e-high school uma nihamba ngama-groups nani nani Awuhlukane. niba u-5 niba u-4 niba noba u-4 sekwaba umgomo Kuhlezi uphethe icici. always awunasitha awunalutho awuxabene namuntu kodwa uyalikhiphela imali ulithenge nje njengase high school kuyinto angazi ngosi sesitayeleni so siba nawo kanjalo so ngoba siba nawo kanjalo ke sishova amaphepha ke la eclassini if uthisha engekho sishova amaphepha so shova amaphepha sifaka imali njengoba sifaka imali yanikwa ke mina imali ekhaya nabanye banikezwe imali emakubo ngoba esibuna kufundwa ingane ezithe eziphatha imali volunteers so uma shova amaphepha so ashova qala ku20 30 50 Cabanga se high school. 100 yabona ngofaka u100 na ufako wakho ngibiza iphepha ushaye mhlambe 4 5 liphuma iphepha ngidliwe lo 100 akukho lula ukuthi ngivetane ngivumele lokho so nami ngabona ngazi ukuthi ngiyaxhopheka Yeah. ngisuke nguthatha sekowakhe nguthatha ngubusele ephayetheni yaqala lapho inkinga kwayikona ukuthi inhlanhla leyo yena Akawuphethe uMessi. mina nguphethe So ukubamba ngamawashing niyalwa noma wavela wamgwaza noma kwaqala kwaba khona. hayi angivelanga ngamgwaza Yeah. so ngalinda yena ukuthi kube yena oqala ngibeka isandla so ayekwenza ungidudula nani ngibambe ngamawashing ngisayirelaxele ngisalinde yena ukuthi enze noma yini ngimi ngokuthi isandla sakhe kodwa ngekasifaki phayetheni lami ngekasifaki Khiphe le mali. khohlwa ngekasifaki so waqala lapho waqala ayikho into ecasula njengempama esikoleni ayikho into ecika njengaleyo le anti kwenzisa noma yini uyisole egcineni wabe sekwenzile ngaba nawo uyisole egcineni ngoba walimala kabuhlungu kodwa ngangaqondile Mawuthola imali kabuhlungu usho ukuthini? Indlela engamgwaza ngayo ngamgwaza kwaba ngcono kuba ngamgwaza nje kanje yabo ungene kunaloko ngamdabula kungcono ukuthi ungene kunokuthi umdabule yabo laze kwayisendaweni ebucayi walimala la ekhaya ngalonto eMbumbulo bakhokha ngoba umamfana wayemile ngokuthi angiboshwe so ekhaya bakwazi ukuthi baxoxisane nabo ke kusulwa icala so kwenzeka Wasinda uDr Mtshitsi. yena ngoba wahlala esibhedlela eside isikhathi kodwa wagcine ebile right ngoba sasimbheka nami ngangikhona njalo meyobheka ngangikhona Ukhona. ngangikhona njalo Eminyaka emingaki njalo lapho usugwaza umuntu umlalisa esibhedlela? yazi bilakele ngo-2000 May 19 ngiqale ama-drugs ka-grade 10 usuyophela unyaka that is 2011 qala ama-drugs
ngiyingane. It's like una 11 phela lapho. Ngiyingane ngimfishane. Ngimfishane. No imino odidekayo. Mina odidekayo ngoba it's 2013. Oh yeah. Yes. Yo, Ala lapho inkinga. manje yini le egcine isikhiphe ekhaya ke manje ngiyabona usuyabhema ugogo ukunika yonke le mali. What is that one thing manje sikuphushile ukuthi suka ke manje ekhaya uzohlala la? Buka ke inkinga iqala lana ke. Uyabona ekhaya. Once ekhaya bekunikeza imali ngendlela ababekunika ngayo. Babengathi ngiyabhema. Kodwa babazi ukuthi kwakuba babethi mina ngedwa. So wena uhlezi usikhotheni wena wedwa nje wena phila kokhotheni wena wedwa. Uyabo behlezi besho lezo zinto lezo. Kodwa bengazi ukuthi ngiyabhema lezi zinto. So ukufound out akwabo ukuthi ngiyabhema lezi zinto. Qala sivala emalini. Abome beqala bekuvala emalini. Inkinga leyo. Ngoba le mali kade bekunika yona sebekuvalile yona. Which means uyayithathela. Which means uyayithathela. Ngoba into abakufundisa. Abakufundise yona. Yes. Now sebeyakuvala ngoba ususingena ema-drugs. Yes, usubona ukuthi ngcono uthathela. So kwenzeka kanjani? Qala ngayithathela. Thunya esitolo ngo200 isinkwa nobisi nephepha awubuye ushintshe. Hawu wena ngokuya la eMpumpulu nje la etolo. Hawu ushintshwa 120 awusekho. Hayibo uyimuphi lo gwayo oqeda lo mali. Qala lapha inkinga. Ile lo kanti itori zokucasha kuhamba ukubamba ukuthi no. Lo usebheme unga sengene ungeni lo. Abona ama-drugs la ahlukahlukene. Yeah. Ugwayi ungathi drug. Ugwayi, insango, iwunga, iayisi, ingidi, iroki. Ugwayi, insango, unga, ayisi, ngidi, iroki. Shuthi ama-drugs awu6. So uthi kona wo6 kuwena ukuthi uzoyikhethela ongawa afford. Yeah. Yes, ongawa afford. Engilibhemayo mina ngibheme iayisi neunga. 35 rand iayisi. 45 Iwunga. Wo2. Nogwayi. Insanga ngibheme nhlobo. Ingidi dinga abantu abadonsayo yabo abanomoya. So Ufuna uyidonsa. uyangihlula. Iza kabuhlungu. So uyangihlula ngayiyeka. Yabo so ngibhemela lezo zinto lezo. Ziyabiza futhi. Yeah mfethu osesodlula kulesi yasekhaya. Uma ugogo bakuphi njengamanje? Uma akasekho emhlabeni. Akasekho naye. Akasekho uma uhambe kulonyaka lo 2 months back. Just now. Yes, namhlanje ngiyagoduka namhlanje. Ngiye ekhaya. Kufike umawa kamakhelwane. Wathi ekhaya ngiyadingeka. So kusasa siyagezwa. So nami bacelile ukuthi ngibe khona. Kumele ngibe khona. So namhlanje ngiyahamba. Kuzomela ngihambe ngibuyele ekhaya. Njengoba seko past 3 manje why ungahamba ngekuseni? No, inkinga yabona ukuhamba kwami ekuseni. Ngibonisa kuzoba inkinga ngoba angifuni ngoba abo manje bese ngasekho. So kukhona udadewabo kaMana nobani yawo. So abafani njengoma. Abasoze bafana njengoma. Uma kona bengazi futhi bese understandana naye ngendlela bese understandana ngayo. So la abanye abasele angeke bakwazi ukuthi
kube njengoma. Mm. So angifunanga ukufika ngalezo zikhathi ngibe uhlupho. Yeah. Ngathi ngafika nginako okwami. Ngifike neya mhlawumbe imali ngiyiphantele ngibe nalento engizoyibhema. Ngoba ngeke ngifike ngithi ngifika ngibe ngicela imali ko-auntie ngiyabona. Kuzofika kube inkinga. Sure. Ngoba into ezokwenzeka manje ifoni esechajini uzobona engathi ilahlile kanti cha ichajiwe. Ayilahlile. Lezo zinto bezixosha Avoid lezo zinto. Yes, Yeah. yes. Wethu, othi ngikubuze naye ngizokubuza imibuzo ewuthula. Ngifuna ube honest uma uyiphendula yezo. Alright, umbuzo wokuqala uthi ikhona into okwakuyenza othi mawuhleli uthi uyayiregret. It was a mistake, but it's something mhlambe yathinta umuntu, it's either wakini owasekhaya, njalo owasendaweni, kuphi uma ungathi I did this thing but it was a mistake. I regret it. What is that one thing? Ukuthi kunzima ukuthi understand yake. Xoxa stage Uyabona. Uyabona lento esiyibhemayo. Uyabona lento esiyibhemayo. Yeah. Inamademoni. Yeah. Ngale ndlela. Ngale ndlela yangempela. Uyabona into engiyisola ngayo ngempela. Uyabona njengoba sibhema siba usisheni noma siba u3. Njengoba siba u3 njalo ebusuku ngo12. Yabo Adams. Yeah. Adams phezulu. Yeah. Lapha ecollege eMpophomeni. Oh yes, eMpophomeni. Yeah. Seba kwa eMpophomeni ake. Ngekudlula Udlula. Yeah. Uyazi ukuthi thina lapha ngo12 sike siye siyobhemela khona. Nisuka la? Sisuka la or sisuke Adams. Oh yeah. Mase se Adams esihlangene sikhetha ukuyobhemela eMpophomeni ngabo 12. Ngokuthi sifuna ukuyobona noma ngayini. Uyazi ukuthi ngempela ibhokisi exist. Besides ukuthi usukuda kwama drugs nani ubone ngazi ukuthi uyazi indlela ngempela kuyenzeka. Njoba ngisho le anti ukuthi angi understand why manje. Kodwa iyenzeka kwangempela. Yini wayibona? Iyenzeka kwangempela. Ongawabona njengoba sikhona laphana. Ngabo kusukela ku12 o'clock. Kuya ko1 kale hlala laphana. Umuntu akhipha into yakhe. Abhema sibheme sonke yabo lonto. Sibheme kahle sibheme. Emva kwaloko mase siyasukuma. Mase siyahlukana. Sihlukana khona la ehlathini lapha eMpophomeni phakathi. Sihlala noma ikephi noma phezulu kwaliphi ithuna. Sike sihlale kulona. Sibheme. Oyisemathuneni lapho? Yes. Oh yeah. Mase siyahlukana phakathi. Omunye uphuma shonele, omunye aphuma shonele, omunye aphuma shonele. Yazi ngobani? Ngoba sifuna ukubona lento sifuna ukuyibona. Asazi ukuthi sifuna ukubonani. Kodwa sifuna ukubona something. Yeah. Noma ngayini kodwa sifuna ukuyibona. Ukubona something, yeah. Yes. Sifuna ukubona ngempela lo. Yeah. Ngisho ngathi wasibonana sinankinga. Kodwa lonto sifuna ukuyi-experience. Yeah. Ukuyibona lonto. Yazi ukubona ngempela. Ngifuna understand wena yini okwayibona specifically wena ngeside. Laphana into engayibona noma engangayibona. Sihlukana la sesohlangana khona. Abantu abagqoke ingubo zakhona ezimnyama. Uyazi bame ngime background. Yabo the time background bakhuluma izinto ake ongaza ugcina usuyi-understand. Ugcine nawe usuyikhuluma. Uyazi ukuthi njengoba ngitshela zonke le ngithatha uyazi ngitshela yabo njengoba siba u3. Yabona umuntu esayiqala naye lento. Oqala uNdumiso. Yeah. Wayilengisa. Hayibo. Emva kokuthi lapha emathuneni. Wayilengisa. Kwangayo into esasiyenza kanye noma. Into esasiyenza nje. Sasinokuya. Mhlambe 4 times a week njalo. Hawu.
owesibili ubayanda Mhlangu kuyimanje ngekhanda uyagula. Hayibo. Abantu esasifunda nabo ababe njengami yonke into. Imina ngila nginje. Oqala Mseko, owesibili ukhona uyagula. Ugula ngalendlela ukuthi uphazamisekile lo kwangampela. Abakubo bathi wenziwa idakamizwa nani. Ngoba ba understand. Bazi ukuthi idakamizwa. Into eyagulisa ubayanda akuzona idakamizwa. Yilento yenu kuya lapha emathuneni. Yes, khona ayibona. Sho. Ekwangamela ayibona. Yona le yamenza ngekhanda waphambana. Le yanti yana ngedlozi lakho umuntu edlozi elinamandla noma uweak. Niyena khona ayibona eyamphambanisela ngoba kusukela la kuyimanje ungamboka omanje usuyambona inyembezi vele egcwala amehlo. Vele egcwala amehlo ngoba ngivele ngazi. Sho. Vele ngazi. Ubra wami kusukela primary. High school ndawonye yonke into. Spemo naye yonke into, Makhutha high yonke indawo. Kodwa sesiya lapha. Ngambona manje. Ekusasho nokuthi uyena useyinto ongayazi. Sho. So waphambana lapho wena. Nxese mfethu, nxese leso le ndaba lomjisi yakuthinta ngempela ukugula kwakhe. Yeah, kakhulu. Ngoba manje soba u3 impilo zethu asiyangandawo. Angithola. Kodwa lo munye wakwazi ukuyilengisa washona, lo munye uyagula. Angiboni ukuthi usazazi ukuthi uyaphila noma akaphili. Mina ngila. So soba u3 impilo zethu nje. Izinto engachazeke. Kodwa ukuya kwethu laphana ikona uwamosha izinto. Sho but uthi understand la. Manihleli ke phakathi nesonto nisakuplan ukuwe. Ngiyakubona senile nafeni abhema nabahayi nabona into elibonayo. Manihleli emini niplana nithini kade niplana leyithini ngifuna understand nisahleli planning yeni ukuthi okay intambama ebusuku siya lapha ngo12. Bekuyini benikhuluma nithini? No, le yanto it's not like sayiplana. Asiyiplan. Uyabona, asiyiplan ngoba sihlezi ekseni sindawonye. Isemini intamba sidlula futhi sithathana. Imini odlula qapha ekhaya thatha ubaya. Sidlule kabaya solanda undumo. Ngiyabona. Emini futhi asixoxa ngalento nhlobo. Kodwa yabo ntambama noma ebusuku mase sobhema ngabo 8. Qala lapho saxoxa ukuthi hayi namhlanje siyahamba siya kandawo. Kuphelile. Then Sesiyazi ukuthi isikhathi sithini, sithathana kanjani, siyaphi. ihlangana lapha emathuneni. Yes. Mhlambe saya 3 weeks kenyangeni. Hlezi siya sihlale khona sibuye ngo5. Ekseni. Sibuye sekhanya ekseni. Hayibo. Singaboni lutho. Almost inyanga yonke. Siyaya njalo. Sifunani? Sifuna ukubona noma ngayini. Makuyisilwane sifuna ukubona isilwane, makuyisipoki sifuna ukusibona, makuyini sifuna ukuyibona noma ngayini ke sifuna ukuyibona. Yo. Ne akukho abake bakuxoxela wena wabona labantu abebekuculela beground akukho abake bakuxoxela wona lamajisi ukuthi bona babonini Lutho. Anikhulumi ngalento mase nibuye. Inhlobo ngoba kwayimina angizange ngisho lutho. Ngoba nabo akukho ababengitshela kona. Ngale nkathi sihlukanile umuntu eshonela le ehlathini namashona le. Mase sihlangana futhi akekho sho ukuthi uboneni. Akekho iphathayo lonto ukuthi hayi mina ngibona ukuthi hayi mina so nami nginalo ukuthi hayi ngeqale mina. Ngithi ngibona ukuthi nginalo ukuthi uyabona umakhonto oyibonile watshela omunye umuntu
kuba inkinga. Mina nginalowo nkolelo ukuthi kuba inkinga. Mhlambe naye unaleyo nkolelo lalowo munye ngoba akekho wayikhuluma ngale nto. Akekho wayikhuluma into ayibonile nto. Kodwa futhi all of you ngakusasa you're all willing to go back. Yes. Sure. And futhi ngalonto esola ngaphela. Esola. Ngempela ngesola. Lo wangampela ukuthi umngane wami la mfethu. Ngiyabona mfethu ukuthi indlela okhuluma ngayo lento le. Bra wami lo mfethu. Kodwa kuya lapha. Lona phutha. Elikhulu angamele silenze. Ngoba lapha akuyondawo ukuhlalela. Akuyondawo ukuhlalela. Sure. Mfethu, umunye umbuzo wesibili. Ikhona mhlambe into ongaku ungitshele yona ongazi ukuthi like impilo yakho yonke nje ongathi siya la either abantu basekhaya basendaweni or anyone took advantage of you. Ukuthi as these people they took advantage ngoba bangenzisa ukuthi noma ngenza ukuthi mhlambe lokho kwagcina kune impact empilweni yakho. Yes. Ngingasho ukuthi kukhona. Kukhona. Yeah. From a side la baba. From a side la baba. Yabona ukushona kwababa. Mina ngokwami ngikholela ukuthi njengoba ngiyangindlela ashona ngayo kwakuyinto epersonal. Kwangayo nomuntu wangaphandle okwakuyisigebengu owayebanjwe inkunzi. Cha. Ngoba kuthathwanga lutho yonke into so kwakuyinto eqondane naye. And futhi konke lokho ekhaya bebesifihlela empumpu bebesifihlela konke ngoba bebesifihlela. Emva kwaloko sifihlelwa ngalezo zinto bafika la abasekhaya empumpulo abo nje abefika le toti bengifuna mhlambe sekuphele 5 years befika bengifuna bafika bengifuna bathi abameli bathi bayangidinga ngoba khona nomunye umfethu ozalo baba so bayangidinga kukhona imali ubaba shiyela yona sekuphele 5 years khona imali ubaba shiyela yona this and that so bazophinde bafike futhi okwesibili ke sebezongithatha siye lapho emva kwaloko abaphindanga futhi bafika sekuphele 5 years mangibuza ngalento kube ngazi ukuthi konke abayifihlayo khona engamele ngikwazi khona engamele ngikwazi umndeni walaphana unale nkolelo yokuthi kumele wenze lento efunwa yibona. Yes, uma ungayenzi lonto efunwa yibona bazokwenza nabo konke okusemandleni ukuthi ube yilento ube ngayilutho khona uzobona ukuthi lento abayishoyo i-right kumele wenze yona. Sure. So ba umndeni onjalo ke ukuthi kumele ulandelele lokho. Yabo. So mangabe uthi wena i-timer you don't think ukuthi into eyayi-robbery noma into engaphandle mawucabanga kwenzakalani kulona lento isuka kanjani ukushona kwa ngicathi semndenini akukho okudlula umndeni bafu umndeni ngobona uhleli ndawonye uhleka nani kodwa ngicabanga ukuthi into esuka khona ngikusho lokho ngoba indlela izinto ezenzeka ngayo indlela kwakwenziwa ngayo siyafihlelwa yonke into thiwa thina siye enkantolo thiwa abantu ababulali baba batholakele kuyiwe enkantolo baboshiwe this and that sitshelwa istory othi masuhleli phansi usicabanga ubone ukuthi hayi hlangana ayikho lento ayikho lento udlalwa ngathi la udlalwa ngathi la so nginaloko ukuthi kukhona abayifihlayo so nje i-time nje ukuthi belisebenza lifundisa li-lecture awukwazi uthole ngisho isenti wena emalini zakho hlobo ngoba lo munye umfowethu uyintandokazi yabo ngokuthi wenza lento abayifunayo yes edinga umndeni so kungenzeka ukuthi lokho
umndeni ukwenze ngingekho. Mm. Kwayileyo mali mawukuthi khona ingakhishwa noma ingaphuma ngingekho. Sure. So mina ufika kubabo la bezongitshela lonto ngibuka lo ukuthi bakubona lethu ukuthi benza iphutha elikhulu Bengafanele nje baze bengafanele. bakufake lezi zinto. Nokuthi baze bangitshele Mm. sonke lesikhathi bengatshelwa ngani. Sure. Ngoba bengihlala eMpumpulu besihlala eMpumpulu sonke lesikhathi bengatshelwa ngani. Into esatshelwa yona yokuqala abaqambela ngayo amanga ukuthi ubaba wena 5 years e-Oxford efundisa. So ubaba akafundanga ubengafundisi khona iminyaka eminingi as in like njobe sengasekho imali azoyithola mhlambe izoba isamba noma. So njobe esefundise 5 years shuthi usafundise iminyaka Emncane. yes, so imali azoyithola imali engaphuma shuthi incane ekubeni ayikho lonto. Sure. Manje with everything that is happening now, uma ngathiwa unikezwe option yokuthi uyaboshwa kunokuthi ubuyele ekhaya with all these family dynamics, yini ongayikhetha between going to jail or going back home if you were to live la emgwaqeni? And why? Uyabona akethe ubuyele ekhaya kama Not Kaba. nosikababa kama ngoba kama nginobhuti abawu2 abancane, omunye uka grade 11 omunye uka grade 9 abazalwa uma bahle ekhaya manje bahleli nodadewabo kama imina omdala sibawu3 uma bafana bodwa imina omdala. So ukubuyela ekhaya kama ngiqhubekele nabafana basekhaya abancane at least ngizobo ngibo ubhuti omdala. Obubhuti omdala kubona. Yes, yes. Iyona indlela le engibona ukuthi inga right kunokuthi uye ejele engiyifunayo ngoba wayileyo nto into ayifuna ngisho ma ifana ukuthi ngingayilahli ingane. yeah. So leyo nto leyo into engangijabulisa kabi. Nginaso isifiso sokuyeka nginaso. Sure. La ukuhlala la kuyabheda. Akukho right. Kuyabheda. So Safety ayikho. Muhlala naye bafana amalungelo. Uyafana umuntu onamalungelo. Yabo. Kuke kushiyo ukuthi unawo amalungelo ngoba kuyashiwo. Bafo awunawo amalungelo muhlala la. La kwenzeka noma yini la kuthina kungabe indaba salutho. So awuyena umuntu. Yip that's one thing that's ekuyenzeka la khona wabona ukuthi yabo la I was violated. Ola emgwaqeni. Uyabona einsukwini 4 days back. La ku Beach Road. Ngiye ngavala la security la. Bathi akhanjwa la ngabo 8. Uyazi indlela 3 days back indlela bangishaya ngayo kwala so kwaze kwadlula amanye ama security abuza ukuthi wenze mhlamba nje mhlamba khona icala noma ngibamba inkunzi noma khona engikwenzile noma uma enye inkampani ama security ngoba idlulela imithi yabuka angenzanga lutho ishawela nje ukuthi wakhanjwa la ku Beach Road ngabo 8. Kuyimanje yabo izandla yonke le ndawo indlebe yami ke yonke into na 3 days. Angazi noma wangishaya kabuhlungu yini ngedonke ipiri la. So nje bufake manje indlebe yami baba ekhaya iphuma amanzi. Nje bufake something nje into esuka kuleyo incident le 3 days back. Sure. 3 days back. Indlebe nje iphuma amanzi non-stop ibhlungu futhi. Isemhlani ila ezandleni ila enyaweni. Emva kwaloko sebeqedile bathi hamba. Suka la hamba.
suka la hamba kanjalo nje hamba la kanjalo Ngekuyireport kumuntu futhi lena. kubani akekho ngisho ungakwenza leyo nto ngeke izithathwe notice inhlobo ngeke yenziwe kufana nokuthi ngeke kwenziwe lutho ngalonto Sure. useless thina salimala la sikwenzeka izinto ungeke ubike noma entweni ongayazi ongahlangene ongazi lutho ngayo into engabe umuntu uyafika kubuza okungcono umtshele okwaziyo kunalo kufika umuntu enze noma yini so ukuhlala la kuyirisk Kuyirisk. okwangempela. Sure. And then ilokhuza ijele ithini iexperience yakho ngalo. Okwaboshwa something. Ijele lona ngiye ngizwe ngalo angina experience yalo Akazi waboshwa. hlobo anginalo njengoba ngisho recently ngiye ngagcina la epolice station ngihlale 3 days khona la epolice station ngolesihlanu kwaphoqeleka ukuthi ngiye enkantolo ngolesihlanu ngaya enkantolo futhi ngolesihlanu ngithe mangifika enkantolo kuthiwa hayi Thabiso Gumbi ngisukume bathola ukuthi ifile lami li blank ezindlaki kuona wonke lamacala engibandanye yakona nani kodwa ufakazi abukho ephathekayo bathi ngiyakwazi ngikwenzile futhi Oh yeah. inkinga into ephathekayo Ayikho bekwenzekele lapho. so amakhopa nani robbery house breaking. Oh yeah, lelo robbery kwakwenzakaleni lapho nani robbe kuphi kanjani? Umuntu. Angixoxela nje lapho uthi kwenzakalani. Umuntu isulumane kahle. Oh yeah. Ilaba abefika ebeyitolo. Nabafika yaboneyitolo bezo deliver impahla esitolo kanjalo yes. Yeah. Kwakuyi robbery yemoto. Kuyikona ukuthi lo muntu lo sikwenza singaphambi kwemoto. Njoba singaphambi kwemoto ehamba ngetruck, itruck isithi camera. So asibonakali kahle. Futhi kwayiqondanela. Hayi ukuthi into esasiplanile noma. So kwayiqondanela kona. Ukwazenzakalela nje kodwa ukuthi imoto ime isithi camera nalomuntu avela ame kahle. Yeah. Ukuze nathi siblockeke kwicamera singabonakali. So nifuna ukuthatha impahla nina la noma nifuna imoto? Sifuna imali. Oh yeah. Hayi impahla sinankinga nazo imoto asinandawa nayo. Sifuna imali esemotweni. Sure. Ngoba njobe offloada lezi impahla emotweni kunama money bag la. Ngasekiyeni kunama money bag nje abekiwe. Suthi ushiya impahla athatha imali kuzona zonke izitolo yesikwakwiloko. Sakuthola futhi. Sakuthola. Imali esayithola ngoba sasiba u3 sathola 8,000. Hayibo. So sawukhatha soba u3. Emva kwaloko sahlukana 4 days. Sabanje. Ngoba phela akukho ngaphela imali yaphela. Meyaphela imali uphinda ubuye uze lapho nayo inkinga ukuthi imali yaphela. So bantu bamba kanjani manje? Yawonke bese iphelile imali. Siyabuya siza la. Nifuna ukwenza the same thing futhi? No, hayi Oh, thina saba la vele. Oh yeah. Masophinde senze icala la, sithola imali, sizohamba sekoziko kephi mhlawumbe hlale khona lo 3 days 4 days phela imali. Buyele back engojeni yakho. Ubuye back la. Kanti vele njengoba sibuya back la khona basibonile. So banjwa Gacela kanjani? Yes. Kwayikona ukuthi kodwa into ephathekayo Ayikho. So kwaba yilo nhlanhla. Asinda kanjani? Wesivili nje. Kona ngangisho ukuthi kuyobonakala khona. Ngoba because kuzoboqala kuye. Angizobe ngiqala ukuyenqa. Sure. Yeah, nalento ke inombolo nani. Uyayisaba leyo nto noma unayo inkinga naye?
Anginayo inkinga nayo kodwa hey angifuni awuyifuni why ungayifuni ngoba ngifuna ukuphila ngaphansi komthetho womuntu noma odayisho umuntu ukuthi Yeah. ngenze Yeah. ini kanjani. Ngcono yonke into angeze ngendlela yami ngesikhathi sami yonke into yami. Yes ngeke ngikwazi ukuthi ngitshele umuntu yonke into nani hayi le nto iyangihlula. awusabi ukuthi mangabe kuukuthi ngoba baye bethi ukuthi maye kunombolo at least uthola leyo protection awusabi ukuthi mangabe ungayikho kuyona uzoba on your own then uba exposed nakhona ukuthi abantu bakuthathe kancane. Hayi kumele ukhona lokho kodwa kumele ume ngokuthi kunjalo uyazazi. Awuma umfana kumele uzazi ukholelwe kuwena. Yabo lonto yabona uzothatheka kancane vele uma ufuna ukuthatheka kancane kodwa ngisho ungayishaya inombolo uyakwazi ukuthi umqondo wakho umushesha uyaba isigebengu Ungasona. Uyaba isigebengu ngasona ngokuthini umqondo wakho Uyashesha. uyafana nowesigebengu Yeah. kodwa awusona. So iyona ndlela ongasurvive ngayo. Yeah. Buda kuyazwakala. Sikhona mhlambe esinye istory that ongakazi wasitshela umuntu ngempilo yakho mhlambe ufuna ukusisharisha abantu basibuke njengoba bebuka i-video yakho la any other story whether usela emgwaqeni ekhaya ngempilo in general ngomndeni ngama drugs lawa abhenywayo mhlambe ngereligion mhlambe izinto okholela ngayo ngemfundo umuntu obephasa esikoleni kodwa manje kwagcina indaba yesikole ingamaterializanga any other final story mhlambe sesizoyivala. Nabafanga inayo kodwa engakusho nje ukuthi uyabona umzali mase wefundisa ingane kusukela emncaneni efundisa nani leyo nto iyasiza ngoba uma sungangathi umzali sengasekho uyakwazi ukuthi leza imfundiso uyikhumbule. Mina ongisakho engafundisa oma konke ngiyakwazi. Konke ngiyakwazi ngumfana kodwa ayikho into engayazi ngumfana kunabafu. Mina abavo ngiyawasha ngiyapheka ngeza yonke into ngisho ingane encane. Boy abebancane babegezwa yimina begqoka ipampers. Yeah. Beshintshwa yimina ngiphekela iparish so yabo yonke lonto iyasiza ukuthi umzali uze umlalele. Imaphi amazwi asho uma ahlala oya ukuthi mangabe sekwenzeka zonke izinto noma uhleli la uhleli khona ahlezi njalo ebuye emqondweni wakho. Amazwi eshiwo uma ukuthi yabona Thabiso uhleli la ekhaya wena uhleli ngoba mina ngisaphila mengahamba la ekhaya Thabiso unawe uyohamba bayokuxosha. Yabo lo magama exactly. Exactly before ahambe wathi angenze sure ukuthi ngishiya ingane lezi ayishiyile azingathathwa ihlobo. Kwenzeka exactly zayithatha ihlobo. So zonke lezi zinto ayayizisho zavele zenzeka kwenzeka zona ngqo. So loyo nto ihlali aThabiso mewa qhubeka waphila lempilo waba na 30 years azi ukuthi empilweni ngeke uphinde ube yilutho. Wazi waba na 30 years azi ukuthi ngeke uphinde impilo yakho yonke ube yilutho. Imfethu yazi nomtshisi ade ngikhuluma naye last week la ngimbuza naye ngithema ngikhuluma naye wangitshela ukuthi olady netime lakhe baxabana and kwaba nomthelele ekuthenini agcine naye esehlala emgwaqeni yabo lona. So nakuwena ngibona itrend efanayo ukuthi itime lahlukana neolady nagcina senihamba nihlala yonke into. What is your view
ngomshado nanga setup yemndeni yabo, ngoba lezi zinto zigcina sezine impact enkulu ekuthenini ingane igcina ibe yini ekugcineni. So what is your view about Yeah. umshado nezinto ezinjengalezo? Uyabona bafo, ukukhula ngaphandle kwabazali bobabili kuyinkinga. Yabo mina njengoba ngikhuliswa uma yedwa engekho ubaba, ngihamba noma yedwa, ngibounce places to places, ngihambe ngibona yonke into. Uyazi emakotishini bafu ubona yonke. Ubona yonke into lapho, izinto ezihlukahlukene, and futhi ngihamba noma. Yabona ngeke ngisho ukuthi kuba ngakhula noma nobaba, kwakhona umuntu engimsabayo, ezini like ubaba, ngabe hlamba nje. Ngaba nje umama ethabisa la ekhaya isikhathi u7, mina ngifika ngo10. Ngiyazi vele uma uthi uzothetha kodwa uzongivulela Phelele lapho. futhi ngangenze lutho. Kodwa ukuba hlamba ubaba wayekhona, mhlambe lo 8 ngangizokwenza sure noma u7, ngoba kukhona umuntu engimsabayo. Yes, engazi ukuthi khona umuntu wesilisa. So ingane ekhuliswa umzali oyedwa, leyo nto ibuye ibe iyinkinga. Sure. Iyinkinga ukuthi kungabi khona umuntu omsabayo around. Ngoba uyazi vele uma uzothetha kodwa ngeke angishaye. Sure. Kodwa ubaba, uyazi ukuthi ubaba Then uzokwazi ukuthi uqoqeke nawe. yes. Ubaba meke weza ukuthi ngibhema ugwayi noma nginuka ugwayi, uyabuya abanaloko. Mfethu ukugcina manje seseyivala. Ubhuti omdala kulabafuni abawu2 abalapha, and uma wakho wakushiya namazi ukuthi ubagade bengahlali ehlobini nani. Mhlawumbe besazi ukuthi uyabhema, there is nothing ongayenza, kodwa ube nesifiso esithile ukuthi ube yi-example kubona. Yes. Angazi noma mhlawumbe wahlala nabo wakhuluma nabo, but now mhlawumbe uma bengayibonanga manje le video bayibona sebebadala because uzohlala kwi-internet. Yini ongayisho kubona? Because right now bakubona unje uhlala emgwaqeni, awufuni ukuthi bagcine sebebuka wena bethathe this as an example. Yes, Yini ongayisho kubona right now if bebuna le video as ubig brother wabo? Engayisho ukubona, ngingaxolisa nje phela. Ngaxolisa kubona indlela yokuyiphatha nani, ngoba konke bekwenzeka phambi kwabo. Konke bekwenzeka phambi kwabo. Yazi ngisho abangani babo bebathi bedlalisana nabangani babo, babuye bazongitshela bathi, yazi bhuti ubani lapha uthe ungangitsheli ngalo bhuti wakho oyiphara. Ubone ukuthi leyo nto ingane aziyiphathi kahle. So leyo nto leyo ubone ngempela ziye ukodlala zibuye zizongitshela ukuthi ubani uthe. Ubone ukuthi yazi lento ifana nokuhlambalaza. Ifana ngisho iy'ngane ziyayibona. So ngingaxolisa kubona kakhulu, ngoba lento bengafisi ukuthi kuze kufike kule stage ekufike kusona ukuthi baze bahlakaniphe kusa kanje. Because manje bahlakaniphile, ayikho into abangayazi, ayikho into abangayiboni. Banamafoni manje, kodwa still kusanje. So ngibaphoxile kakhulu. Sure. Ngibaphoxile. Yeah, mfethu. Valelisa mfethu kulabantu abebekubuka namhlanje bese siyayivala. Khuluma nalabantu manje abakubukayo. Hayi babukeli, Thabiso Wagumbi Sibongo wase-Adams senosala kahle. Sure. Thank you my brother. Yebo.